podcast affirmation, back with a bang. You know the story for you know the story. Namhlanje siphethe ke sikhuluma ngento ehlukile ke, akusi sit down, akusi intimate, akusi itile mbokodo, but sikhuluma ngento ezithinta impilo lezi sibona ku TV, lezi sibona emsakazweni, lesizwa ngayo emsakazweni yonke indawo. Sicela ukukhuluma nje ngaleyo nto, but sibeke kuma colleagues. Ngala ngiphethe uMbali, uMbali ukhona uzosilekelela ezintweni esobe sikhuluma ngayo. Siphethe uAmanda ukhona naye uzoza namabhomu embono. Siphethe uMadam Knox naye ukhona sobe sikhuluma ngento ezihlukahlukene. Ngiyazi into esithinta kakhulu manje lento kade sibuka izolo ekhuluma ngesithembu sikaMseliwe esithanda ukuba namandla these days. Wonke umuntu ukhuluma ngazo nangendlela ekuvele kwenzeke ngayo nje, ubothi labo mama bagcina bengabhekani. Ithini take yakho Amanda ngento eyenzeka kulowa muzi? Ey okokuqala nje okunye okwenzekayo kuyathusa ngenye indlela. Kuyathusa manje ugcina udideka ngempela ukuthi ngokucabanga kwakho wazi ukuthi isithembu siyinto ethile, but uma usubuka lapha ubona indlela izinto ezenzeka ngayo nendlela abantu uma bese bediniwe kusona lesa sithembu kuphuma amanye amaqiniso obungawazi ngoba nawe usuhlele ekhaya ukuhalela uthi inkosi yami mhlambe mengase inkosi yami noma udadewethu noma ubangene kulesa sithembu mhlambe nathi ekhaya singaba abantu aba right, kodwa ubone ukuthi ngase akusiyona lento esiyicabangayo uma ubheka into esiyenzekile nje lately eyenzekayo lately kulesa sithembu. No, singiyazi ukuthi uyayilandela le esithembu sikaMseliwe. Ithini take yakho nje ezilento bengikhumbuza nje lapha khona uMacele, uMangwabe, uMayeni noMakhumalo no number 5. Yabona nje plus uMayeni starting some I think uMayeni is starting some. I think Blose if kuthiwa bengisesithenjini I was gonna be uMayeni. Is it? No, let's akanandaba. And it goes to an extent ukuthi I think uyam-expose nobaba uMsele ukuthi lesithembu sakhe siyamhlula. No, uyam-expose ukuthi siyamhlula. But into ekufanele ayenze leyo as unkosikazi. Yazi yazi khona ngiyayilandela kakhulu le ya show yabo and starting some njengoba ngisho uMayeni at some point ngangizwa kuthiwa bathi uMangwabe uyadelela, ngithi hayi ngifuna ukuba noMangwabe kodwa uMayeni uyadelela uMayeni. And awazi ukuthi nalento ayikhulumayo ngampela iscripted, angisazi noma lento scripted or not scripted because uMayeni kodwa nje izolo ethi hey angiyazi but bekuyingane kwakhe but ubona ukuthi nje uyadelela lamfazi. I don't even think nami ukuthi ngingafika kuzinga lakhe but ayangichaza khokho samayeni. Khokho samayeni. So uMayeni wenza lento ibe kuthiwa yini lento kuthiwa yini lezinto nje ama reality show. Kube i-reality show yake phela uyavumelana mbali because i-question manje ithi scripted ayikho scripted kwenzakalani lapha. Ngiyazwa ilandela nawo listing. Ngingathi ngiyavumelana ngoba kwamanye amasizini uMayeni ubeyithulele umuntu odlala iCandy Crush. Sasimazi nje nokuthi usiswe Candy Crush isho kuthiwa kunama meeting abaleke kanjani. Wayehlezi nje efonini yakhe. But bethakudelela kaloko. Yes. Ehlezi efonini yakhe kodwa hayi manje uze ngenye ibhuku. Uze ngelinye igiya. Ukwenye level. But ungavumelana nami bengithi uMseliwe amakhosikazi akhe awamazi nokuthi ubani. Angazi kusho ukuthini lokho ngomshado because bonke baba nezinto abayishoyo obonayo ukuthi ziyalumela lezi zinto umuntu wesilisa oshade namakhosikazi angaka. Because ukhamuka uMacele, ngiyamxolela uMacele ngoba ngathi ubuye abe ibada adlale le role yokuba imother figure yabona. Yeah. But laba abanye sithini ngapha? Ikakhulu ke bayamehlisa isithunzi. Angazi noma ngiyibeka kahle yini ngoba ngike ngakuzwa Blose uthi ave yini ezinye izinto abayishoyo ngendoda yabo zilumela. Uyabona ukuthi uma ngabe indoda ithatha isithembu, ngiyakholela ukuthi isuke ifuna leya nhlonipho engaphezulu kwenhlonipho ukuthi
ngiganile mina indoda yami le yodwa. Uyabona nami ukuthi uma uguqa unika indoda yakho into oyinika yona izizwa iyinkosi. Shuthi indoda mithatha isithembu isuke ifuna ukuzizwa iyinkosi engaphezulu kwamanye amakhosi. Kodwa bayamfeyila. Kodwa manje khona into eyayibe buhlungu eqhamuka kona amakhosikazi engicabanga ukuthi mhlawumbe isibonele la ngisinzanga. Uyabona nje bozoqhamuka ukuthi uthatha unumber 5. Kodwa wena uzothi bosufika la ufika la kubina ngithi kushuthi uyawahambela namanye ufika uhonqe and all that stuff into ngayisho ile senje ukuthi into ngayisho yini le wazi kahle ukuthi ungena esithembini vele kuzohamba indoda ihamba ivakashela amalawo ahlukahlukene. Usho bani ke plus? So sengisho ukuthi lento aseyisho uzofika la kumina wena usuzohonqa or uzowathatha amandla njabe usufuna unumber 5 shuthi uthi wena ushuthi wena usahlulwa yithini ukwanelisa thina hlula yimina. Kodwa mina into engiyibonayo ukuthi umseleka kasiqalanga ngeqiniso isithembu sakhe. Why you saying that bal? Ngoba mesizwe ekuqaleni kuthiwa wayizwana noMayeni. Kusho ukuthi kaMayeni bangazwana nalento ukuthi umuntu wesithembu. So bathi beqhubeka bethandana eceleni kwaba khona uMacele. Memthatha uMacele kuba khona futhi uMakhumalo owesithathu number 2. Mase kuthiwa usuyayibuka lento because uMakhumalo wafika wabakhela bonke imizi le elapha eMzulu. Umakhumalo. Umakhumalo. Embasi Umayeni la wayohlala kubo beqhubeka bethu. Yes. So mefika uMacele wamthatha ngoba lapho uMacele shuthi akanankinga nesithembu. Ulobola uMakhumalo. Afika uMakhumalo uMayeni angena usakubo. Ulobola uMakhumalo uyafika uhlala eMzulu. Uyabalungiselela amakhaya abo bonke. Masebuya uMayeni ubuya vele amakhaya aselungile. Yes, plus from what she's saying, ngisazi ukuthi iliphi page band bengithi ngiyasilandela. Bengibuka someone eba analyze laba you know uthanda nesithemba ngithi kunama followers into engazuyibona. Kukhona beba analyze ethi uMacele the mother, you understand? Wathi ungazi uMayeni emchaza nje ukuthi uyena nkosikazi. Waqhaza ukuthi ubani Makhumalo the deputy husband, you understand? Umangwaba ngisazi ukuchazeni but from what she's saying nami I strongly believe ukuthi umfazi oqala laphayana or umfazi kaMseleku engingathi uthina ethi qala abafazini bakuMayeni nothi maqalisa uma wakhe ikamethisa zona me not make sense. Ukhombisa ukuba umngani ngoba phela baze bathe mfowethu uyabona abasekho thandweni noma ibond yabo deep. Ibond yabo deep. When you get to Macele babakhe we understand babakhe but labaya uMacele ngibonisa ngamtshela umseleko ukuthi manje wena uzohonqa nje Ngishoyo uzohonqa lengane uyisaphi ngoba phela kumele uspeed up lapha yana 5 uzomela kanjani uMacele can't say that thubani umseleko but uMayeni ngenxa yebond yabi deep uyakwazi ukuthi as much beshadile bethandana but into yabo inobungani phakathi bazabe babizela ngomfethu njengoba esho ukuthi ideep njani is strong but lento uthezini izinto phela ziyaphoqa bezisho like mina bengihlele ekhaya uthini manje nonkosikazi endodini yakhe isikhwele asuke lapho ngisho noma kuthiwa usesibhedlela lo athi manje ngicathi ngizosuka la sengikhona mina kubuyele emuva ngize kunina kuzoba nemeeting and all the stuff utshengisa ukuthi yena akekho care kakhulu ngehusband yakhe ihusband yakhe iyagula lapha ngibhulwa kwembezi kodwa lo akatshengisi because sibabonile lapha ukuthi abasafani manje useyagula umseleku bonke fanele babe there for yena but khona bayishola into zabo eyibheke eceleni sekubani manje gijima vele lo oqala. I think bro uMacele every man knows ukuthi umuntu osifazana isikhathi esiningi onolaka isikhwele
umayeni mina ngibona isikhwele. You understand? Uma ngigwabe unesikhwebe futhi ufuna ukucontrola. Ufisa ngathi le ndoda akhe angayicontrola, akazi uzokwenza njani. Whereas uThobile, she always try to please ubani umseleku. I don't know mhlambi is it because ngoba akana voice, ufeel ukuthi akana voice enough, abantu abane voice abanye uma cela ke yena ke uma kaMseleku. You understand? Nezinto judgment sazona umfana onesikhwele ezinye uyadraw iline ukuthi angiyenzi ke lento, but ke maybe at the same time she has matured kwisithembu. You understand? Mina ngibona umayeni ngoba nje ngiyarelate ngavese. Hey Nkosi yami. Ngabe nje nami ngije ngavese. Kodwa ke indaba kaMaqele khona la ethe khona angazi kwakuthiwa akenze kufuneka amtshene ukuthi uma ngabe uganela la ekhaya funeka kwenzekeni. Wasethi hayi no akuwona umsebenzi wami. Ezinye izinto uactiso kwamama kodwa mekhuluma uvela athi angiyena phela umamezala nama ngimficanga khona nje la esho khona njalo ukuthi angiyena umamezala futhi angimficanga mina umamezala. Kodwa izenzo zakhe uyena osemamukelo semgqokisa amaphinifu osemfakisa izikhafu iningi iconfusion. So manje don't think ukuthi ngempela ufair ukuthi uzoba nonkosikazi wesithi beso celebrate 50 years athi farewell. Uyagula lapho. Leya farewell. And lethi ambiguous manje asazi. Sekhuluma ngaba farewell. Farewell mhlawumbe usho farewell yakhe ukuthi yena ngithi uthe emva kwakho usehlaliswe ukuthi uyagula. Emva kwakho konke uyahamba kodwa futhi uma sethi farewell ayizwakalanga ukuthi naso phela isilungu ke sinayo into yokudidanisa. Amanda I think nje ayizwakali kahle into esho uMangwabe ngobani uthi farewell umuntu kuthiwa ugula izibi lapha esibhedlela. Yabani uthi farewell Mseleku. You understand? Manje asazi noma uthi hayi siyakuvayelisa sokungcwaba kahle noma farewell ngiyaphuma, which nakhona I don't think she will come out. And then nisaqhubeka ne-round table. I-round table iyenzeka la kuma-podcast offices. Ungasilandela njalo ulike usubscribe ne-numbers nayo. I-number yethu bofuna ukusithola nje 069 110 1948. Angiphinde futhi awungiphindela yona ngoba ungalapho Nox. It's 069 110 1948. Cela ungigaye nange-email. Okay, email yethu ithi info@podcastaffirmation.com. Uyasithola ke usilandele nakumakhasi ethu ithini into yethu ukuthi uyalike uyasubscribe sikuphathele ama topic amaningi uzwile sike sakhuluma indaba yokukhulisa kwengane not so long ago enye podcast osazoyibona leyo maningi aseza uleyona nje just watch the space on the show ukuthi uyalike uyasubscribe because lokho kubalekile ama numbers don't lie. Ungachecka futhi page lethu lapha na ku Facebook la bhala khona ama-news, human interest stories, political stories and all of that. Silandele nakhona bone story usitshela ukuthi unasiphi story njengabo Ash Nox it's 069 110 1948 069 110 1948 or uthi nje info@podcastaffirmation.com. Enye indaba esegudini sayithinta zishisa because sithi le i-round table. Understand kunentokazi esencane sivele yaqhamuka nezinto ezishisayo ecishe yamisa i-social media nje yonke ngendlela yokuthi amadoda ayayithanda. Angikubeke kuvele lokho. Amadoda ayithandile because aze ahlanganisa nemali ukuthi hayi lo akathengele iselula, lo akathengele imoto, lo akabless. Ukhuluma lezinto samadoda or uthinte izinto samadoda ebingathinta umuntu. But abesifazane bathi nope asambisana lento eshiwo uThamara. Uthini bani? Esinganaveli. Okokunye kusho uThamara ngeke ngisho ukuthi ngiyamphikisa okokunye uqinisile. Like Lokho kusho ukuthi uma umuntu othandweni kahle kahle kubo 50-50 esikhathini samanje ukuthi uma ngikuphi imali nawe kumele ungiphi. Uma ungenzela izinto nami njengomuntu wesifazane kumele ngibone ukuthi hayi kumele ngikwazi ukuthi ublose khona into engimenzela yona. Ingahlezi ngukhangeza nje ngaso sonke isikhathi. Kodwa yena ke
ungathi ubhedela khona sithi okuyivini Ezinganaveli. ezinganaveli Yabona nje Kanti- inkinga ezinganaveli. Kanti sofunda nini ukumxolela uThamara ngoba Into uphumele ezingaveli. obala waxolisa wathi kusebenze amagama arong evelu ubengaminishi ngalolo hlobo but uThamara for president. kodwa ukuba abantu abamlandanga fresh ngevelu bezoxolisela lokho. That's a good question. Yeah, indaba kaThamara ukuthi indaba zaku social media sisuke thina siyipersonalize ukuthi umuntu uma ngabe kuthunyelwa indaba uyayithatha ayithathe ngenhliziyo ayiphendule ayenze ngaye ngoba kuya ngokuthi wena umuntu olalela kanjani. Uma ulalela ngendlebe positive uthatha into positive even from into negative ngoba mina yabona le value ngizwa kahle futhi unfortunately this time ngihamba nabo Bloss ngiyazi ukuthi nizothini kodwa ngokuba umuntu olalela ngendlebe positive ukuthi kuzo zonke izimo thina siyathanda ukuyihetha siyathanda ukuzenza sigowe nangezinto engafanele zisigowise ngoba into oyilalelayo into oyidlisa yona wena kukuwena ukuthi uyidlisa yona iyakugulisa noma uyidlisa yona iyakuphilisa yini njengomuntu ke Nkosi yami njengoba ngiganile Sisnox uma engabe esho indaba ye value mhlambe ngilalele ngalokho mina ukuze ngingabuki kabi ngoba wonke umuntu une-opinion manje sonke sikhululekile ukusho into esiyicabangayo sikhululekile so uma esho indaba ye-value iy'nkomo ngokwesiZulu uma ngabe umuntu elotsholwa I believe ukuthi zu-11 right uma ngabe nje intokazi yothathwa zu-11 iy'nkomo uma ngabe-ke usulahlekelwe ubutombo bakho iy'nkomo ziyancipha zibe u-10 i-value naleyo Akusho una-value lapho. akusho ukuthi awuna iyancipha kodwa i-value ngoba i-value madam siyithatha ngendlela ezihlukene la sikhuluma nge-value yomuntu olotsholwayo hayi ukuthi ufundile noma uyasebenza noma unemali yini unemali ufundile awufundile iy'nkomo zakho zu-12 nje uma uyintombi nto ugcwele zu-11 yes. uma ngabe ungasesiyona intombi ulotsholwa ziyehla ukwehla ke angithi inkomo siyithatha njengemali Yes, yeah. asivumelani siyaxoxa sonke inkomo siyithatha njengemali angithi imali uma kukhona imali ephumayo engangeni sithini value yenze njani lapho ngifuna ningiphendule nina njengoba sihleli Iya-depreciate amavesi. Ifana nemoto Yeah. bese iphuma egarage yehle. But Amanda, uThamara usuke washaya kakhulu kwadlulela. Wakhohlwa kwayena ukuthi kwayena i-value ayisekho. You understand? I'm one of those people that akuna-value. But I believe ukuthi ngine-value. Mina ngiyazazi ukuthi ngine-value. You yes understand? yes It's even wasiko oblose sebethi uright simthengela imoto simthembela ukuthi but lezi ingane lezi ekuthiwa sinaveli zishowa yibona oblose. But ngiyeza ngathi uthola i-support. Yazi konke ngifuna ukuyibuza la. Konke ngifuna ukuyibuza engicabanga ukuthi siyenza wrong ngoThamara yabona. uThamara ubeka udaba etafuleni. yes Understand that? uThamara akasho ukuthi asibheke manje sikropolote yena ke manje. Ubeka udaba ukuthi bantu besifazane eke niboneni nani ukuthi lento enyenzayo ayikho right akashongo yena akazange asho yena ukuthi Yep. uclean bengisaqhubeka nami Okay, bablos ayaqhubeka. bengisaqhubeka ngithi mina lento enganene intombi nto i-positive I-positive, yes. ukuthi if kwenzeka uluza ubuntombi bakho Yes. ziyehla zibe u10 Yeah. i-value yokulotsholwa kwakho ngoba i-value phela ihlukene la asazi ukuthi ekhanda lakhe bekuhambani mhlambe naye ubecabanga ubuntombi bakho bamlahlekela mhlambe menengane ucabanga nakho ukuthi phela mekuphinde futhi kuba khona ingane la zithi 9 angithi ziyehla uma iphinde ingane uya ngeingane mhlawumbe ungagcina ungasenankomo engikushayo ke mina ukuthi enganeni yami ilalele eyintombi nto Yeah. ilalele uThamara esho lokho ipositive So, okay, I remember
kumalobolo shuthi njengoba ngina 2 kids 3 down. 3 down. Mhm. Hayi uhusband wami ubuyangithanda wangibhansela-ke kodwa mina-ke Yes. wayikhipha nalezi ekumele angayikhiphi, you understand? Mm. But Amanda, I hear ukuthi uthi lento ayishoyo uthi amaqinisile. The bottom line Blose uqinisile. Mhlawumbe approach Yeah. ayibeke ngayo. Yeah. Nendlela wena olalela ngayo wena olalela. No, indlela ayibeke ngayo. Yabona indlela nje ayibeke ngayo. Uyisuka ayibeka yabadlapha. Uyabona ukuba bethi Mbokodo vula amehlo. Yabona iqala ngokuthi uthi asivula amehlo ukuthi if kuukuthi yabona if kuukuthi uzolibala ukuthi uBlose angasibulala uzikhona siyalinganisa Nkosi yami. uBlose uzothi uyakuthanda, uBlose afuna ukukumithisa, ivalue yehla, ayiqaleke kanjalo ke, ayi-unpack kanjalo. I-approach asuke wayindlala ngayo. Kodwa ke madam, uma ngabe uzoposta, Yes. sike sikhulume ngawe nje, Yeah. sike sikhulume iqiniso elimsulu. Uma ngabe uzoposta, uyacabanga yini? Asike sithi mhlambe ubexoxa neboyfriend yakhe, asazi ukuthi ivelaphi. Mhlambe ubexoxa neboyfriend yakhe ukuthi ifuna ukuzomlobola. Mhlambe ke mase bexoxa mhlambe athi hayi uzongilobola ke ngeenkomo Oh, my friend. Yena yena my friend. Uyabona asiyazi No. Point of correction. Ujabari bengakayivumi lento yo my friend. Asiyazi ukuthi ivelaphi. Uma uzoposta ngike ngibone mina ngisho ngicikekile ukuthi ikhona into ikucike uma ngabe umuntu ngempela ngoba phela ngithi khona nezindaba zo mental nokuba matured ukuthi umatured kangakanani ukuthi uma ngabe uzoposta awuqali ucabange uma kukhona into ekucikayo noma kukhona into oyibonayo emall uvela ugxumele kwifoni yakho uposte or wenza live yakho. Sibuye sibheke naleyo ukuthi mhlawumbe untombazane ubeqhamukapi la kade. By the way, ngane lo She's a content- ntombazane. Just content creator ngithi. ngane lo ntombazane. Content Content creator and mncane lo ntombazane fanele bekhuluma sibuye silalele understand ukuthi ngokudala nathi silalele. exactly. But mhlambe into engafanele siyenze kakhulu Mbali engicabanga ukuthi niyayithanda kakhulu ile yamathukana. Sometimes asikho isidingo sokuthukuza udeposit point yakho yabona. Ungalalela uphendule ngendlela ematured, understand, kuqhubeka idebate yabo. Singalwi. Yabona. Nalokho bekusho Amanda ukuthi kuya ngendlela ukulalela ngayo. Ngoba mina nginengane nje ngiyitholele ekhaya ibizwe sibongo sasekhaya. Mawukuthi mhlawumbe nami angikho matured bengizoyithatha ngale ndlela ayisho ngayo ukuthi anginaveli ngoba nakho ngizele ingane yasekhaya. Yayibona leyo. But ngekuphinde kwenzeke lo ngoba Amanda uyichaza kahle ukuthi ivelu isebenze kweliphi izinga. Njabe wena usuka nje ukhulume ngeenkomo ezo11 wena bese bezothatha one down. Depreciating, understand leyo. So ubekhuluma ngaleso simo but into engisho kulokhu akushoyo singakuthatha okuhle into le Valentine's Day. It's expected manje ukuthi amadoda iwona fanele akhofe out injabulo yethu sobabili, understand. Seku wrong yabona ngoba sonke sine responsibility uthi wena Blose ngicela ukukhipha, understand, siyodla out ngisho wena, understand, Blose ngikuphathele le present, understand. Nami mhlambe sengiya reciprocate ukuthi nakho mina bengikuphathele kona sithanda sami, angithi sithi usuku lothando lezithandana asithandi siyasithanda. You know from what you are saying Blose khona la ishilo Tamara ne wathi with the same fruits when you are demand every year to a new boyfriend, you know, angithi ayikhumbula leyo ukuthi with the same fruit when we are demand every year wonke umuntu ofika kuyena uya demand with the same fruits, you understand. I don't think ukukhona umuntu ofuna ukuthi i-relationship iqale etshele ukuthi izophela. Akekho futhi umuntu oyitshela ukuthi la sengimithi khona ngizoshiya. You know, these things happen. Unfortunately, there's akukho remedy, akukho solution, but people bazala bahlukana and things like that. From what you are saying, Blose, from what you are saying,
nalawa ama-pointers abengawa-raiser, ubengawa-raiser. Mina I think okunye akukhulumayo kuyiqiniso but ukukhulume carelessly. Yeah. Ukukhulume carelessly. Lapho I think ngingavuma, I understand that, ngoba into eyenza phela lento mhlambe i-triggerishe yama-debate aThamara bese kuyilobugebengu obuhleliwe bese wenziwa abantu besifazane benithandana. Uyazi ukuthi ngathi mina nokuthi siyathandana nawe sesiyaqala ukuthandana, so ngitshela ngama-birthday yakhe this month, knowing very well ukuthi there is no such. Ufunani manje upetrol ngoba uyawubona ukuthi nawo lambu libabovu, and then lekelela, yabo leyo lekelela bonibani. But angikwazi ukutshela ngebirthday yami engekho ngoba ilakho kufuna ipresent. Obunye ubugebengu busebenziwa abantu besifazane. Wrong engicabanga ukuthi uThamara uveza lezo zinto ukuthi abantu besifazane, abantu besilisa bayayibona lento eniyenzayo. Iyekeni. But plus ngoba izibono nayithi ukuthi abantu besilisa nabantu besifazane balimele ngoba khona amadoda aqola abantu besifazane, khona abantu besifazane abaqola amadoda. So nje 50-50 la kulinyelwe. So it can't be ukuthi I think futhi abantu besifazane bahethwe yini? Bahethwe nini ukuthi bahethwe ukuthi nina niswe na support uThamara ukuthi lento akhulumayo iqiniso. But lezi ngane yishawe nina nayizalisa. But angithi sisuke sirelate kwi-exploitation ukuthi exploitation yabantu besifazane kubantu besilisa siyarelate siyasupport. Kwesinye isikhathi abantu besilisa yabona manje nokuthi iqiniso lithi angeke nje ngivuke ekseni ngiphathe ifoni kanje, especially bo uyi-brand. Understand that? Thatha ifoni kanje vele ngithi vele ngisho something negative about LGBT yabona leyo nto community. Understand? I can't say that, understand? But leyo nto ukuyidebate nje nabangani bakho uveza ama-opinions akho, understand? Khona lento ukuthi siyasaba, understand leyo nto. Kube sekuba khona umuntu onjengayo-ke lengane Thamara ayibhoboze lento ayibhoboze. Ngithola ukuthi because she's got nothing to lose. She's got nothing to lose. You know, it's not a brand or something. Uyayizisho nje but engase kuthiwa ishiwo yabona manje umuntu. Uthi wena you are contradicting yourself. You are saying uThamara uvuke uwasho le message ngoba she's got nothing to lose. She's got nothing ayivikelayo. You are saying akanaveli. Am I wrong? I can't say akanaveli. I can't say akanaveli. No, what I'm saying is take this thing, it takes guts angempela for umuntu ukuthi asho lento eshiwo uThamara. To the extent that I'll be brutally honest with you, there are very few people abayibonayo lezi zinto ukuthi zi-wrong. But abangeke baphumele ubala bathi no, this thing is wrong. uThamara, because uThamara khona manje akekho umuntu ethi uThamara akaluza umsebenzi. Khona umuntu osho njalo. Akekho umuntu othi hayi akaphunge akakhishwe emsebenzini ngalento ayenzayo ungcolisa igama labantu. But awukwenze lokho belonga somewhere. Ngababhalile bathi uzobona. Khona phela ba-activists babhalile bathi she's nje ngesikhathi somsebenzi ubhizi uhlukumeza abantu besifazane base-South Africa. Hey, kodwa ke nathi ke sabantu besifazane ave sithanda ukuba ama-victims. Ngaso sonke isikhathi sivela sama victims. Engathi ngempela silimele, yes, silimele. Lokho kumele ukuthi sikuvume, silimele nje abesilisa besifazane singabantu nje emhlabeni ngezinto esizibonayo sonke ezenzakalayo. Into engishoyo futhi mina wena Amanda, I'm sorry to interject, ukuthi kubalulekile futhi ukuthi sirespectane ama point of views. Understand? Beqhamuka uNox ne point lakhe angibekezele ngerespect. Beqhamuka usizwe azothi mina ngiseka lokhu asimlalele simnike ilokuzi just i-audience ukuthi uthini uzama ukuyiscrutinize ungavele uthatha iposition ethize ngaye ubusuba personal, understand lona. Aqhamuke futhi omunye angavele asho into naye ufuna ukuthi simlalele, understand, simlekelele besibona ukuthi uyaphuma eceleni ngaphandle kokumbiza ngamagama ayiziswana. But plus you are dealing with a society elimele. So i society elimele, you make sure ukuthi whatever ikhiphayo
or whatever step osithathayo awuhambi uyothunuka amanxeba. You know, when you do that, uthi nje uqala istep when uyothunuka amanxeba laba abalimele or into ekhiphayo, people will come gun blazing for you. I understand, but ile nto engiyishoyo mina ukuthi into ebalulekile ukuthi lo muntu uthini ukulimala kwe-society kuyohlele kukhona. Understand? Otherwise ngesidiscuss lutho emhlabeni ngeke waveza ama-point ethu ukuthi ngisabela umbalo ukuthi unengane. I can't say ukuthi awuzame ukuthi bawuzothola ingane ubheke ukuthi financially with your boyfriend ni okay. Akha musubulala kakhulu. Ipoint yokwakha ukuthi ufuna ukwakha. You can't be saying angavese there's nothing into engaqhubeka uma kuthiwa ubheka ukuthi amanda ufila kanjani by individually. But uma wakha there must be a strategic way to take izinto ibeke etafuleni ngoba ufuna ukuthi wakhe ubhidlize mina. Kodwa ke madam enye into ke ekufanele sikhumbule ngabantu ke nje general. Omunye umuntu uthola ukuthi ukhuluma nje hayi ukuthi ukhuluma leyo nto ngoba ekhuluma leyo nto kwayena uyascreama uscreamela usizo ukuthi uthola ukuthi akalwi namuntu but indlela ngayo ukuthi mhlawumbe nje konke lokove konke lokwani uyascreama ufuna thina simsize ufuna iattention ngoba kwesinye isikhathi sike crucify abantu siba crucify ngezinto abazenzayo noma ngezinto abayisho kanti umuntu nje is screaming for help. Ngithena ngizwa this thing. I think I told the office ukuthi can we get hold of her because I just wanted to hear a perspective yakhe. You understand? Because ungathola ukuthi sometimes nesingisi akulona ulimi lethu kuye kuphume njoba ushilo wathi naye igama likhiphile mhlawumbe ulikhiphe ngendlela bengaqondile. Yabona isho ukuthi ungathola ukuthi lento ayisho Amanda ukuthi mhlawumbe she's talking about her personal stuff but isuke yaphuma kabi kwangathi ngoba awukwazi ukuthi uzogxeka abantu abanengane unengane. Mina I just feel nami I think I saw that kuma social media ukuthi abanye bathi wena ukhuluma ngempilo yakho. You understand? It's a pity ukuthi if yabona ubethe I don't want people to be like me kunje bekuzozwakala ngisho bengathenga incwadi besoyithenga but indlela endlale ngayo was wrong from onset. Uyascream umntwana mina ngibona ukuthi uyascreama ngoba abantu aba-equipped kahle uma ngabe you are going through i-pain omunye ubhala incwadi aqwashise kukuningi ongakwenza uma ngabe ubhekana nezimo uma ngabe u-equipped kahle ukuthi iyona enye into esiyenzayo ebuhlungu sabantu ukuthi siyanyathelana sisheshe sijajane ngaphandle kokuthi sihlale sibuke ungene ezicathulweni zomuntu before umcrash ukuthi leyo ukuthi uyascreama baningi abantu abascreamayo ngoba njoba kuthiwa kuno-GBV ukuthi uma usulandela into kuthiwa indoda ishaya unkosikazi wayo mhlawumbe uma uyihlupha ungaqala umthathe umfake ejele umbethele ukuqala uhlale naye phansi uthola ukuthi ubaba wakhe wayemshaya yena uyascreama uscreama for help ukuthi wenze njani ukudila nomuntu okuphatha kabi uthola ukuthi amajele agcwele nabesifazane uthola ukuthi kwenzeka into eyenzakalayo umuntu usegwaza abantu useshaya abantu kanti ukhalela usizo indlela aveza uyahluleka ukuyibeka kahle ayivocalize indlela asisendela ngayo imessage ukuthi ngiyaqwila ngisindiseni engathi singake simthole. Yazi the time ekhuluma uAmanda kuningi okufikayo engqondweni mhlawumbe kusafanele sikudiscuss futhi kwama topic ngiyacabanga nje ukuthi into nejele umuntu uyabuya ejele uyaphindela futhi why so beside the time ephuma hayimamukelanga eshaye rejection uyasuka lapho secommitted icrime futhi isebuyele emuva futhi nezinto eziningi zokuthi abaqasheki because bavula amacala I think bogcwalisa ama forms nje bayakubuzisisa ukuthi yabona zonke lezo zinto I think nje abesine round table
table sizozama ukuthi si-captureishe and sizokwenza ukuthi sibize nabantu abawongoti abama-expert abazothi bebeyithatha lento beyibeka emqondweni lo ofunekayo zigijime khona. Kodwa nje okubalulekile ungakhohlwa ukusubscribe ulike kuma-pages ethu Podcast Affirmation. Ungakhohlwa futhi ukuthi fonela ku-069 110 1948 069 110 1948 uphinde futhi ushare nge-email. info@podcastaffirmation.com. Injalo nje siphethe uNox, siphethe uMbali, sebese siphatha uAmanda. Uyezwa futhi umuntu wasepulpit uvuka leso spirit siyasidinga naso. I think nje webeka kahle sidiscuss izinto ezihlukahlukene colleagues. I think sidiscussile ngesithembu sakwaMsiliku engicabanga ukuthi sithinta abantu abaningi ngoba baningi abantu abasha abafuna ukungena esithenjini. Isithembu is not a bad thing. Isithembu is not a bad thing. Isithembu is not a bad thing, Blose. I'm not sure because khona lento ukuthi in a way abantu basesithembini khona uAlbert la, understand, unayo umuntu wakhe but unabantu bakhe abawu5. Isithembu sakhe akithi asikho official. Somshosha phansi. Baningi abantu abaseyithenjini but ongeke ube angisho ukuthi right, ngicela ungangizwa kabi. At least siyabancoma laba ba-officializayo njengomsiliku. I like that. Hayi ukuthi umuntu uzohamba ethatha abe ley'nto bezu7, you understand lento but akaze avele. But mina Blose, I think into esithembu ngiyithanda uma kunobumbano kusona. Yabona if but mhlambe asazi ke mhlambe kubuye kuphusha icontent lapha yana nokuthi ama viewers and all those things. But you know kunje kunesithembu sesisibone esi-realistic esangempela futhi kwabanye uthola ukuthi babambisene noma kukhona ingqushungqushu lena bangaphandla niziboni aniziboni. I think isithembu it's a beautiful thing if ukuthi babizana ngo sister wife yabo sister wife. Nami ngengimind uba esithembini sika sister wife engibonayo ukuthi hayi ngempela la mhlambe ke sibambisene but leso sibona nje ukuthi la ayikho lento Sifakwe kwi-boxing ring. hayi ayikho le nto hayi ayikho ngempela futhi angazi ubani ongafuna uyifaka le yanto kodwa kumbali ukuthi angangena ayikho inkinga. Asithembe kodwa nomseleku uzoba strong. Awakalulame bakithi. Ya kalulama simfisela konke ukululama because unomsebenzi omningi abhekene la. Sokuguliswa yini excitement. Mayena uqosipho sakhe uthi mayena uguliswe excitement Ujabule kakhulu. ujabule kakhulu ingane encane kuningi nje neyakasazi okusalayo uhappy wajabula kakhulu. Yes, lilendile 2000. Njalo ke i-round table, we call this one i-round table. Njalo iyenzeka bekunama issues nje atopical like this one athinta umphakathi nje umphakathi. It has got nothing to do with the politics. This one has got nothing to do with the entertainment yabanye abantu, but we are dealing with about social ills. Social issues, yeah, social issues. Njalo uzosibona sikhona ube usuyathola ke bofuna futhi ukuthi usuggest ungasuggesta nama topic ukuthi guys cela ningithathele ningibhekele lento 069 110 1948 info@podcastaffirmation.com. Unox I think uzosivalela ngalapha. I think Blose nabafuna ukuthi basibhalele mhlambe ukhona into ekuhluphayo hlushwa boyfriend unenkinga onayo usibhalele kwi-podcast roundtable sizokwazi ukuthi incwadi yakho sizoyifunda la etafuleni si discuss ukuthi sikusiza kanjani noma uthola kanjani usizo. Amanda elokugcina. Hayi isam lapho nje yami ukuthi singajajani asiyibheke la ivela khona asiyeni ekujuleni noma ezimpandeni zomuntu nomuntu before umuntu simcrush. But ingashayi umuntu wesifazane. Noma ubani. Ingashayi umuntu wesifazane. Yes. Balisto. Thina lokugcina. Elokugcina nje ukuthi asifunda ukuthandana sabantu besifazane. Because ukhona omunye umuntu ongakwazi ukukhuluma ngisho ukuthi nginenkinga thizeni but uyakwazi ukumbona umuntu onenkinga uzama ukuthi open up kuwena. So engakusho nje ukuthi asizama ukuthandana sinikezane support. Anthandana. Sithandana. Uqinisele umbali. Anthandana.
There's no love. Kuyi-topic lokho nangokwabo. Abantu besifazane bebodwa umuntu uba yi-player hate. Toxic friends, we must talk about those things. Toxic friendship. Nje kuningi blose kuningi. Kuningi okula emahlombe. Kuningi. Kuzofanele kuthululwe. I think iyona platform ye-round table ukuthi kuthululwe. By the way, ama-sponsors ke bobona ukuthi lento iyayithinta ngempela ikampani yakho, iyayithinta into edlelana nale. Kulula nje ungalifonela i-office bazokutshela ukuthi wenza kanjani. If ufuna uku-advertise nathi futhi, you can do the same 0691101948 0691101948. You can place i-advert la, maningi inhlobo zama-advert kuminenhle uzokuthatha akubeke. Uthina lakho lokugcina Nox? Hayi sithi nje simbokodo asithandane obhuti bethu nabo basithande lathi sibathande la konakale khona kusangalungiseka but indlela yokulimazana kuma platforms ayikho right. Dan, I think kusafanele sibuye sikhulume nezinto ngoba la abantu aba-fearless oMbali Amanda Nox abantu aba-fearless sisazokhuluma nendaba zobugebengu ama-thugs emalokishini abantu abafuna izimali kubantu. I think into ezibalekile ngoba ithinta umphakathi bese singayikhulumi lana ubani ozoyikhuluma. Yezwa nje kubuhlungu kanjani ubulawa kwabafana abancane uthola ukuthi umfana mncane umuntu ona-25 nje into engekho lemncane lo muntu kubuhlungu nje ngoba ifocus yakhe safanele bese esikoleni ayitheshari akhule ngendlela nje e-right. Angisho ukuthini akugxeki akuthini but ezinye zezinto esisazoyikhuluma kwe-round table because ziyayi-affect our communities. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7. Amen.